kaDanyeli. Incwadi kaDanyeli umbambe kahle eqaleni ngoba mase ngishumele kuzungba. Incwadi kaDanyela incwadi iBhayibheli mali liveza khona la uJuda ekuthunjelwe eBhabheli. Malibonke igama likaJesu. Ngiyawuthanda umlando weBhayibheli bazalwane before ngishumaye. uIsrayeli kube nezikhathi la asehlukene khona nezwe bazalwane. Wahlukana uIsrayeli kwasho ukuthi amakhosi agcine sehlukene kwaba khona uJuda kwaba khona uIsrayeli. uJuda ke bazalwane bekuyisizwe esincane. Ngaleso sikhathi abaprofeti babe profeta ngoJuda nangoIsrayeli. Ukube besisebandleni mhlambe besizoqala sifundise ngendaba yokuprofeta ukuprofeta ngoJuda nangoIsrayeli. Manje ke labazalwane sikwinkonzo yemvuselelo malibonke igama likaJesu. Silanda nje ibackground encane bese singena ezwini likaNkulunkulu. uJuda ke bazalwane uthunjwe ezweni laseBhabheli iminyaka ewu70 malibonke igama likaJesu. Methunjiwe liveza alivezi wonke uIsrayeli. Liveza uShadrach noAbednego noMeshaki. Laseliveza uDanyeli malibonke igama likaJesu. Kanti bekuyisizwe esithunjiwe sithunjelwe kuphi eBhabheli nelibonke igama likaJesu. Uma bethunjiwe bazalwane khona into engifuna ukukhuluma ngayo bese ngidlala phansi. Uma bethunjiwe noma besezweni lokugcile ezweni ongelona kodwa bebefundisiwe uNkulunkulu kaIsrayeli nezalwane. Befundiswa ukukhonza uNkulunkulu yena yedwa. Kungekho omunye uNkulunkulu abamaziyo. Bazi lo uNkulunkulu kaAbraham, uNkulunkulu kaIsaka. Ngiyacabanga ukuthi bekunento abebetshelwe yona. Ukuthi kunoNkulunkulu odala izulu nomhlaba. Bayibamba lento encane babo. Kwathi noma sebethunjiwe kodwa bazange bayiyeke lento yokukhonza lo uNkulunkulu. Lithi iBhayibheli ke mabethunjwe la eBhabheli bekunenkosi ebusa ngaleso sikhathi inkosi igama la uNebukadnezar. Lithi iBhayibheli kwamisa umthetho sisekelo ngoba vele uma usekuthunjweni umele ukukhonza leyo nkosi leyo ngoba vele usezweni lokuthunjwa. Kodwa lamadoda amathathu uShadrach noMeshaki noAbednego lithi iBhayibheli kwamisa umthetho kuthiwa mangabe bikho uNkulunkulu ozokhonzwa la eBhabheli. Lithi iBhayibheli mangimisa uNkulunkulu kwamisa futhi lento umuntu ongeze umkhonza noNkulunkulu kuyawumisa isithando somlilo. Aphonswe phakathi esithandweni somlilo. Malibonke igama likaJesu. Uma ungamkhonzi lo uNkulunkulu kuthiwa kwahlangana nabomkhandlu balenkosi kwashaya umthetho lo ukuthi nangu uNkulunkulu ofuna khonza kwamisa isithombe segolide ukuthi nangu uNkulunkulu ofuna khonza la jobanila kumele nani nirelaye kumthetho so noma kuyipolicy yala ezweni laseBhabheli. Kodwa lithi iBhayibheli lamadoda abazalwane ebelokhu eqhubeka ekhonza lo uNkulunkulu bekunabantu ababebabheka ubusuku ukuthi bayakhulekani kulo uNkulunkulu walelizwe. Kuthiwa amakhala into eBhabheli noma igege noma yini kuthiwa niyona khothame nikhonze lo uNkulunkulu esimkhonzayo. Lithi iBhayibheli lamadoda abazalwane ngenxa ukwazi uNkulunkulu anqaba ukurelaya kumthetho solo noma kuyipolicy yaseBhabheli. Lithi iBhayibheli inkosi uNebukadnezar yayifaka isignesho ukuthi umuntu ongakhonzi lo uNkulunkulu lo uyobanjwa khonza isithando somlilo. Uma lichaza iBhayibheli lithi isithando somlilo sabaswa saphindwa 7 times. Amazi lo mlilo uthi mangicabanga ukuthi ungakanani. Ngiyacabanga nentaba umlilo ngeke ifane nalo mlilo lo kwaseBhabheli mangicabanga bazalwane. Lo mlilo labazalwane ubu-intimidate noma ubuzama ukusabisa ukuthi nina siyezwa uNkulunkulu kodwa nangu uNkulunkulu imkhonza. Lithi iBhayibheli ke bafika baze enkosini kwathiwa hayi la madoda awamkhonzi lo uNkulunkulu wakho wenkosi. Lithi izwi kaNkulunkulu inkosi yagwalula ke yagwala ukufutheka ngenxa ukuthi umthetho lamadoda awulaleli. Ngamanye amagama abafuni ukuzwa into eshiwo inkosi.
lithi iBhayibheli yabuza inkosi yathi wesheze kungamabomu yini ukuba nikhonze lo ningakhonza uNkulunkulu wami na engimmisile ngoba isizwe sonke siyamkhonza lo nkulunkulu. Lithi iBhayibheli bathi asinakho thina nkosi ukuba siyiphendulele engithandela umama. Awu nkosi yami, asinawo amazwi inkosi okuyiphendulela kodwa uNkulunkulu asimkhonza uyena onamandla, uyena uNkulunkulu wethu ozoba yi-answer. Ungathi babesho njalo kumphefumulo wabo ukuthi hayi uNkulunkulu wethu esesihambe nayo esesimzwile kokhokho bethu unamandla namandla. Even siseBhabheli but uNkulunkulu wethu still unamandla. Ngoba uNkulunkulu wethu akaphelelwa ngamandla. SiseBhabheli impela ngiyavuka but kodwa uNkulunkulu wethu unamandla. Okuba sikhulule kuwe Nkosi. Uma engasasikhululanga, uma engasasikhululanga bathi kuzowazeka ukuthi yena uNkulunkulu sizosiya umlando, sizosiya izwi engaziwa emhlabeni ukuthi khona abantu abafa bengazange bemkhonza omunye uNkulunkulu. Lithi iBhayibheli kwaba ne-argument phakathi kwabo nenkosi. Yathi inkosi uNkulunkulu wena nganephula nesandleni sami na. Bathi inkosi asazi kodwa kukodwa esikwazile lo nkulunkulu esimuzwile ngangokhokho bethu unamandla Nkosi nasesandleni sakho uzophula esandleni sakho. Ngizosumela ebandleni likaNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu wethu unamandla. Akunandaba ukuthi isimo sithini bathi uNkulunkulu esimkhonzayo unamandla okuzophula lakini namadimoni asakhaya. uNkulunkulu wethu unamandla okuzophula olakeni likasakhaya. Akunandaba noma singafa bathi kuzokwenzeka ukuthi uNkulunkulu wethu unamandla okuzophula olakeni likasakhaya. Unamandla uNkulunkulu wethu lephatha elakho osheta uNkulunkulu wethu enamandla. Ngizobemeze unamandla mandeya phatha lephethe uNkulunkulu wethu esakhona sisakhona uNkulunkulu oshete uNkulunkulu aphethe unamandla kuzowazeka emakhaya emndenini yethu. Kuzowazeka ngeke sikhonza abanye uNkulunkulu. Abaphansi
Olabat. Elama. Enda shono. Ube wayifakaze. Ube wayifakaze. I'm living by testimony. Ube wayifakaze. Angimkhuluma bazana nemoyeni nasebhayibhelini. Ngimkhuluma empilweni yami. Mangithi unamandla. Namuhla bazali sizovusa amajayinti akamoya. Angezukhothama kwabanye uNkulunkulu. Ey'nsukwini zokuthini sizomemezela. Praise for South Africa. Praise for work of creation. There is no other God. Praise for work of creation. Unamandla. Unamandla uNkulunkulu wethu. Wabusophula. Bonakela amathimba. Yetapa, Napata, Lopotoko, Unaman, also cool. Alabashata. Stand for. Yes, I believe. Yeah, to set me free. To set me free. Yes, I love you.
Noma ngathiwa ufika isikhathi lakho uboshwe khona isitha. Yeah. But still unamandla. Amen. uNkulunkulu wami uJesu. Amen. Namandla. Sivusa abantu. The generation ezokhonza uNkulunkulu uncompromised. Yeah, ngizokudlala ngizokhonza uNkulunkulu ayithemba before. Lithi iBhayibheli baphontsha ukubuka isizwe sonke nenkosi ihlezi ibuka ukuthi umphumela uzoba yini ngabe ngempela leli izwe ngilisho kubo uNkulunkulu wabo unamandla okunophulisa insini bathi yebo uNkosi uJesu Kristu noma ke kuthiwa ke wehlulekile kodwa umlando bazana ashiyela umlando emhlabeni phezu kwemndeni yethu phezu kwabantu ukuthi noma engasasikhipha inkinga noma engasasikhipha ama situations esibhekene nawo kodwa unamandla engenza konke futhi spiritually ungena la ungathuthuki kanti uphakathi lisho njalo iBhayibheli kwaba ngathi uthule kanti uphakathi kube ngathi isituation akekho kanti uphakathi kuyo ngoba uNkulunkulu wemcabango ephakeme elabo mthoso imcabango yakhe iphakeme kuba ngathi uwedwa kanti ukhona kanti uphakathi kule nto kuyo and futhi number 2 hamba phambi kwakho ngoba ukuba ungahambi phambi kwakho bebezosha kodwa ngenxa ukuthi ungena kuqala enkingeni ithi inkosi bayiphakama ibuze sifaka abantu abangaka Jesu hey bazali ithi ngibona omunye wobonkulunkulu hodosa hododa ukhona phakathi ngoba ngeke azavuma ukushunyawula kuloshela yena Nkosi ngeke azavuma lonto siza akawuzela kalaphi ujongile wena ujongile wena ungalala phathi yena ujongile iyona nto esitula amandla sephaphela ukuthi no akakwazi ukuyeka olungileyo wakhe akakwazi ukuyeka ingcebo zakhe engenantsha akakwazi ukuvumela wakhe olungileyo ubafe engenalo icala engenzona uthembonini ngoba yena uNkulunkulu othembekile sengathi singatsho sithi uwethembekile uNkulunkulu esimkhonza imbona kwazwana kwayithulela shama thoka lapho thoka wafusa unkosikazi wabe sefika shena hela phaka wathi mawufika ngafika engasho wathi usathana usihambile okhuluma basezulwini yo Nkosi ngoba bazonqoba bazolalela lesikuthi uthi uzofusa uzokwenza amamiracle ngenxa ukuthi uthi okhuluma wathi amasenthandaza athandaza omnye umama wayesekhala omnye umene ngisho ngithawe icala langilahla ngisala nenga hayi bazalwana unamandla nanoma ngisiphisile
Hayi sathandaza sathandaza. Ngathi kusala wathi worship him. Ngaqala ngathomisa. Angaze mangithi kuhlabelela. Kuyamthokozisa. Tamu kile. Ngikhomboza lo ncwadi ayiculo nje. Ya. Wena come on, sir. Kuhlabelela. Kuhlabelela. Wamfusa nakho nangu khona bazalwa bomfusa bamfuna abafuna inhliziyo yabo abese phepha ngomble bomfusi wabafuna lapha ngeke sicompromise makhulu kwesimkhonzayo unamandla shende bethe unamandla ukulwesimkhoza lapha unamandla uNkulunkulu wethu ufusa abafileyo elebeshaka haleluya mandosha baka ufusa abafileyo lebothakanda shena mama manano ela baba sokaba kiprotana baba sana wena Nkulunkulu ufisa abafileyo wena uNkulunkulu kusimalakhe ilebeshana mama wamfusa ababa shata waphu ithi Bible baphuma bengenamyo awumobo uzophuma ungenamyo uzophuma ungenamyo akunandaba ukuthi uvalela kuphi ebusuku imamazela imvuselelo yaphuma babangcwele apostolic anointing prophetic anointing imamazela the spirit of the God yabakhothosa uzophuma ukhawuba amaketanga ey'nkonethu ukhawuba amaketanga abopha abantwana bethu ukhawuba iy'bopho zama-generation curses elamashakhamana uyanqamuka uphakathi kulezo nkinga zethu uphakathi nakweyakho inkinga God osholobo olabakhathos elabashaka iBhayibheli baphuma memezela phezu kwebantu ukuthi akusanandaba bekhona abanye uNkulunkulu kuthiwa sibakhonze nabemndeni nabasemsebenzini nabomphakathi all over nalento ukuthi uyaphila lento kodwa ngizomemezela the giant of God isizukulwane esivuswa uNkulunkulu ukuthi unamandla unamandla bazana esakhonza umuntu sizokhonza yena yedwa uNkulunkulu kaAbraham uNkulunkulu kaIsaka uNkulunkulu kaJakobe sizokhonza yena yedwa bazalwane imndeni yasasoletha isine noma isaso kodwa sizokhonza yena izofusa ama-giant akomoya azokhonza uNkulunkulu wedwa uNkulunkulu ophilayo uNkulunkulu onamandla phezu kwezimo zonke lapho ephelelile umuntu khona bathi yena uyangena ngoba he's Alpha and Omega uyistart and the spirit memezela uNkulunkulu unamandla Zethule imikhwele zibe if you worship
sithi yasukuma inkosi yabuza kwabomkhandlu kanti sifaka abantu abangaki kwathiwa bathathu inkosi kodwa Jesu mina kodwa ngibona omunye wabonkulunkulu hamba bakhululekile simama sithi wathi sithandaze ekhaya nonkosikazi uyingane ngithandaza nje ujobile ngicela ungihlalele hami ngemnandi Nkosi sithandaza nje umthando ojwayelekile lapha ekusabazana ngiyathandaza kakhulu ya umthandazo wakhona awukani dlala uzalo liphela uma sisenayo isivakashele ufike omunye umakoti uyokhumbula unkosikazi akusanqamuki ulokhe opheja afika phela unkosikazi ithi mayibisi ufuna ukuphumela kamthuna amandla ya unamandla noma understand vele ubamba lento ukuthi labantu kushilo ukuthi unamandla ya uNkulunkulu futhi oyifakazelayo ngathi nkosikazi beka isandla la ngizobe sengithumelwa umlilo kuwe uNkulunkulu Jesu amen waphinda bazalwane wa testimony wathi mama uzwane ngesikhathi nikhuleka iphile waphila bazalwane wanqamuka ukugula leli gama uthi namandla wenza izinto engaphenyeki lisho njalo eBhayibhelini Jesu wenza lento okuthiwa i-revelation ngoba i-revelation yinto othi uma uyicabanga awukwazi ukuyichaza ngokuphelele phansi wenza lezo zinto Jesu akotha mncane wenza izinto ezinjalo uNkulunkulu esimkhonza bese sengihambile na angisho sekungiba ingakho ukuthi uphosolo ngiyakhohlwa ngasemva ngizelule bongapha nami ngenza njalo bazalwane
Kwafika omnye umfana wayegulelele phansi elubhaqa efuna nomfana wamusiyana. Bakwabika ukuthi kunomfana ogula kwazalisele phansi ngathi mina isizoya siyomkhule saya bazalwane. Sayokhuleka phezulu kolomfana wawumfica elele embedeni ubona ukuthi nanoma yini ngahamba. Funa ukuya kulento uthi unamandla bazalwane uhambe leyo. Mawusuka la nesonto uthi ngizwe uNkulunkulu othuna amandla wenza izinto. Elithi wathi uLuka chapter 1 verse 7 ngoba akukho lutho olungenzeke uNkulunkulu. Hey Jesu. Akodwa Jesu. Awakukho bazalwane. Athomnya bhalayo akukho umahlula uNkulunkulu. Indaba isiyakumlalela ukuthi uperform ama miracles ngokuthi uthene bazalwane. The time urely lokho ila uzobona khona amandla akhe. Ila uzobona khona imfihlo yakhe. Bese uya testimony. Sakhuleka kulomfana. Wasinda umfana wayedithi wayofunda nomfana wami. Indoda eyikhaliphile ngokwenqondo uNkulunkulu eyiphile. Umbono ukuthi uyaphambili. Iyodi into engikhala yashoda ukuthi athathe uJesu. Bese uJesu embiyele. Ngoba kuyingozi ukuthi uNkulunkulu esenze isimanga but uJesu ungamthathi. Yini ezokubiyela usuku nini? Ubani ozothi umbhalo uDavid umebhala ku 139 athi verse 5 wakhona ukuzulezela ngamfana. Ubekisana. Ubekisana phezulu kwekhanda. Abantu. Wavuka umfana. Mhlambe ngabe nginenyanga ngcwatshiwe. Ufuna ukuthi leli gama linamandla. Ekhaya mangene etoilet. Woza sende nehambi yakho. Leli gama linamandla. Umfundisi umthetho wayethanga ushumela isandile. Mangena etoilet angibuki phambili angibuki phezulu. Ngithatha ithishu leli gama linamandla. Engenza konke nanoma yini. uNkulunkulu njalo emshumela namhla ebusuku kule mvuselelo emthethweni uthi hamba uwazi amandla uthi ngeke ngikhonze uNkulunkulu ngizoshumela ibandla kaNkulunkulu ukuthi nqaba namhla ukukhonza uNkulunkulu ngisho umndeni ngaka-isolate but uzokwenza indlela uyenzile iNkulunkulu oh shaka uyenzile uNkulunkulu yathi indlela isekho khona kodwa wayenza uNkulunkulu emshumela ebusuku Mangiphenduka ngithi kanti imambi yashaya oh lapha isandla ngaphawu lapho thoshi hawu Jesu kanti ungubani wena Nkulunkulu sikhonza ngesikhathi kuthiwa betha basezweni Nkosi ithepa Nkosi ithole iphepha la kanti iyashaya imali oh Jesu
Mapheduka. Ngithi mangijika kanti siye enyuma. Ngethuka kamva ngaphuma phela phandle. Ngakho ngoba mina ngizalwa kwaNongoma ngiyayazi mama. Imama ayigeji bazalwane. Ayigeji mama showcase. Lo mhlabelo uthi noma ngathuthule. Kodwa wena uthandiwe wena isiphambano. Zoshumele bantu kaNkulunkulu uthandiwe namasuku. Yebo uthandiwe wena mntana sekhaya. Uyabona kulika moya. Uqhamuka amaketana. Abopha abantwana bakaNkulunkulu. uNkulunkulu uzoyifakazela ebusuku. Ngoba ukwethemba kwakhe akufakazela uzoyifakazela kuwe. Wazi amandla akhe. Lendo umfana musiyanda uma uthandaza loud indoda evela ithulu ungathi ayithandaza. Ngelinye ilanga kunama post duty. Funa ukuthi unamandla. Siseve uNkulunkulu namandla bazalwane. Kodwa ufuna amagiant kamoya. Angeze ungabaza ukhona. Alingisela amadoda amagiant bazalwane athi will rather die. Kodwa ngeke sikhonze uNkulunkulu lesikhathi. Sizovusa ibandla kaNkulunkulu bazalwane 8 uzogcina ukuthi manga bibikho uNkulunkulu ozomkhonza. uNkulunkulu unamandla ngisho ukondla. uNkulunkulu wethembeka kwakhe ngokwaphakade. Bathi kabangani bakayi wezwami. Uyabona thina siphuma emakhaya sizoke siboneke ezwami. Ngisashuma lo ntshumayelo uJona amatilo sakhonza abanunkulu akathi akakaveli uNkulunkulu wakho eJona. Njengoba ukuthi umhebhe nomahebhe. Into hamba nayo izokutest. Ukuthi yamazi noNkulunkulu okhuluma ngayo noNkulunkulu. Angikhulumi mina omuzwa abantu kuwe utest yakho kuwe. Ukuthi uyamazi noNkulunkulu. Isimo soke sikutest. Ukuthi ungama. You still stand. Noma uzokhwitha ukuthi hayi ngoba nasi isimo sinje hayi ngeke uzohluleka. Hey nsukwini ishumela umuntu ongahluleki. UNkulunkulu uthemba ngoba phakathi. Athi nayi. Is an altar like her. Kibela uzela. Wakibela. Sasa nakosa sathi kukala altar. Athi yakhuleka njengenceba kaNkulunkulu. Le post yakho. Le contract le yase duty uzoyidla kubantu abangapho. Yeah. Uzoyitsala. Yeah. Ngenxa loNkulunkulu hayi ngenxa yethu. Ngenxa loNkulunkulu ovelayo. Uzoyithatha le post. Sengishi. Sathandaza. Senza lokuthiwa umthandazo wokuhlanganyela noNkulunkulu. Sasiba ngazo sasibathatha noma sibo 4 yini ekhaya. Sathi senza umthandazo wokuhlanganyela. Yeah. Ubani babili. Egama. Wathi phakathi nengayisho indoda ifone ekuseni ngisemsebenzini yathi eyiba angithathile. Unamandla loNkulunkulu esikhona. Oh, bangeke kushintshe. Ooh.
uDaniel chapter 3. iBhayibheli liveza amandla kaNkulunkulu. Verse 19, inkosi yakhuluma nabo phakathi kwabo bonke. Akufunyanisanga umuntu onjengoDaniel noShedrak noMeshach noAbednego. Base bemi ngaphandle kwenkosi. Eyintweni zonke nanto sisiyathandaza. Ngamanye amagama lithi iBhayibheli izwe lonke laseBhabheli akubangabikho abantu abafana nabo. Ngoba ugcobo kaNkulunkulu ephula amajoka. Ngoba uNkulunkulu wethu ufohla njengamanzi amaningi. Lithi iBhayibheli bekunezanusi kunabo bonke abantu abathenjiwe isizwe. Inkosi ebikhonsaltha kubo makuthiwa izinto zinzima. Bathi bafika abathunjwa behamba noNkulunkulu ophilayo. Lithi kabangabikho abahlakaniphile noma abenza izinto njengalamadoda. Sesiyathandaza. Eyintweni zonke verse 20 zokuhlakanipha nokuqonda inkosi eyayibabuza ngazo yabafumanisa bedlula kashumi zonke izanusi nabathwabulayo ababesembusweni wayenkosi asukubeni ngeenyawo. Sizovusa abantu kulezi insuku sithi oNkulunkulu abakhonzwa noma kuthiwa abakhonzwa kini noma ngathiwa abakhonzwa isizwe abanamandla noNkulunkulu engumshuma nomhla ebusuku. Banamandla okukwenzela izinto ongayicabanga, okwenza izinto ezinkulu engaphelekile. Ishumana uNkulunkulu namuhla elithi iBhayibheli behlula isizwe sonke izethenjwa zenkosi. Baguqula iBhayibheli bayenze bakhonza uNkulunkulu kaAbraham, bayenze bakhonza uNkulunkulu kaIsrayeli. Izonto ebusuku makuphakama amasonto kaNkulunkulu, i-army impi kaNkulunkulu engenza ukukhonza omunye uNkulunkulu. Roshana mata elabasatha. Mama Msimang ngicela ubambe i-microphone. Mama Msimang ngicela ubambe i-microphone sesiyathandaza. Labathokosana. Sibusembe kaNkulunkulu bazalwane. Engazukwanalo uvalo lekhonza abanye uNkulunkulu. Lithi iBhayibheli wabanika umuntu ukuhlakanipha phezu kwesizwe saseBhabheli. Unamandla. Ashot abaka elabasonta waha. Unamandla uNkulunkulu asimkhonza. Men of God, can you take the microphone to the worshippers? Can you take my mic? Labatokosantama. Unamandla uNkulunkulu amshumela ebusuku. Okukhipha noma ngawesiphi isimo. Asikho isimo esinomelana noNkulunkulu engimshumela ebusuku. Unamandla noNkulunkulu amshumela ebusuku. Vusa nje abafileyo. Unamandla. Lithi iBhayibheli ababukuhlakanipha uNkulunkulu wabenzela ifavor. Ngoba nisungafundile uma ukhonza noJesu kuba nefavor. uNkulunkulu uthenga itafula ebusweni phezu ma ukhonza noNkulunkulu. But ufuna inyaka iminyane sukwethembeka. He's faithful. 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 Lapaka. I just stand at the song. Lapaka. He's faithful. He's faithful. He's faithful. Never stop, mama. Whatever it is. Whatever it is, whatever it is, whatever never stop. Never over. You're faithful. Come on,
Never